Let's gaze indaba ze-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asibhekele ihamba phambili osuku namhlanje. Owezokuthutha ukweleta osonkontileka uGabenga Mavo eDA kanti isikebhe sethule eyonogada. Osomabhizinisi abasuka ezindaweni ezahlukene ke batheleke emahhovisi omnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal bezokwazakalisa ulwa kwalabo njengoba bethi ke sekupheleke isikhathi eside bengakhokhelwa ilomnyango oholwa ngongqongqoshe uSiboniso Duma. Omunye osonkontileka uBheki Ngqiki usole kakhulu kwipolitiki phakathi kwalomnyango kanjalo ke nomgcini mafa. Osonkontileka abasuka ezindaweni ezahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal batheleke emahhovisi omnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal eMgungundlovu bavala amasango bekhala ngokungakhokhelwa ilomnyango oholwa ngongqongqoshe uSiboniso Duma nabathi sekunesikhathi eside bagcina ukukhokhelwa. Okunye bakhala ngakho kakhulu basolele oyisikhulu sezimali kulomnyango uCFO ngokukhetha iphele emasini akhokhela izinkampani zalabo azwana nabo. Silana asile ngokuhlambi sizodlala namahlambe sizesungu sesiphatheke kakhulu uhlonyezwa umnyango. Umnyango wathi uthi uTransport lesibona manje la. Umnyango kusukela kunyaka ophelile ngokuthoba abanye ngemuva ayikhokha umnyango. Into entsha osoyenza manje umnyango okudlala ngabantu kunento ekuthiwa remittance. Sebalungise bafaka ama remittance bakhohlise icontract iqeda imali ingangeni. 2 sikhathele le politiki le edlalwa uDuma no CFO. Le politiki edlalwa uDuma no CFO ibhlungu because imali engenayo basilethe inkampani abazithanda ngasikhathi bona kuphela. Abazirecognize zinye inkampani. Yabo, mawungena enhlizweni nga CFO uthabani awuholi. Ngenkathi bevala amasango bengangeni lutho kulamahhovisi kungaphumi lutho njengoba bevala amasango omabili kulamahhovisi aseMgungundlovu. Labo sonkontilaki baphinde basola kakhulu inhlese zepolitiki eminyangweni wezezimali njengoba besola ungqongqoshe wawo ngokungakhiphi imali yanele ukuze kwazi ukukhokheleka izinkampani ezenza umsebenzi nalomnyango wezokuthutha. Ihamba manje isiphathi abaleyo nandlela ukuthi abafowethu badlela imoto badlela imishini amasayithamile asuspendiwe amasayiti. Yini imkhomane department la. La department ufika unemoto la. Iveni lakho kodwa uphumuzela lutho la. Uphumuzela lutho department. Enye into yabona umdlalo wa treasury neDOT badlala ipolitiki engcolile. uRogers wezani la ulibiza ngezepolitiki. Uyancikisela ke mali lemifika sesifika ke mali uDuma bayizilethe mali ebantwini. Kodwa nje between lento GPU lephakathi kwalaba siyabona nje libhlungu kakhulu le GPU yokuthi uRogers lapha ulibiza ngeZDA. Lomnyango phetho ANC yangisho alibise laba basabalekisa izinto bawazi ukuthi badelive. Labo sonkontilaki bebenkanisa eMgungundlovu kanti bekunomhlangano obizwe ungqongqoshe uSiboniso Duma eThekwini ukuzocacisa kabanzi ngalenkinga abhekene nayo bengumnyango wezokuthutha. Izindaba ze-1 KZN TV bekuThabani Maphumulo eMgungundlovu. Khona manje lokho eseyinkinga umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal ongakhokhelwa kwesonkontileka benza imisebenzi eyahlukene kulomnyango okholele ekutheni ke bawuqhenqa amahhovisi alomnyango eMgungundlovu namuhla. Ungqongqoshe walomnyango uSiboniso Duma uthi ke benza konke okusemandleni ukuzama ukuxazulula udaba lokungakhokhelwa kwabo izimali sekupheleke isikhathi esingangonyaka bekoletwa zona. Kazikho izinkampani ezintsha esazokwamukelwa umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal kuze kuba uphothula uhlelo lokukhokhela osonkontileka izimali abazikweletayo. Lesi ngesinye sezivumelwano okuvunyelwene ngazo emhlanganweni phakathi kukaNgqongqoshe walomnyango kanye nosonkontileka. Sinayo imali njengomnyango kodwa fanele sikhumbule ukuthi umnyango awuziphatheli imali kodwa zihlala emnyangweni ekuthiwa uProvincial Treasury. Ngaleyo ndlela kwenza ukuthi noma ungayifaka invoice uthi unayo imali kodwa kunento ekuthiwa icash flow phecelezi ukuphathwa kweimali ukuhamba kwezimali inyanga nenyanga. Kusho ukuthi uba nezigatshana ukuthi inyanga nenyanga uzothola lokho. Sivumelene nabo sonkontileka ukuthi sizama ngayo yonke indlela ukuthi laba sebenesikhathi eside bengaholi ake sibaqeqeshe ekutheni kwisystem yethu sibafake manje baholelwe kodwa kuzofika kuhamba isikhathi ukuthi agcine sekhwele wonke umuntu. Kodwa siphinde savumelana ukuthi asingabe sawakhipha ama letters of appointment noma ukukhipha imisebenzi emisha kuze silungise yonke into nanokuthenga kwezinye izinto ngaphakathi sikumise ngoba asifisi ukuthi kuphazamiseke ingqalasizinto enhle kangaka siyakhiwe KwaZulu-Natal. Lo mhlangano
uza ngemumva kokuba sekunesikhathi eside osonkontileka bekhala ngongazithola izimali zomsebenzi asebewenzile. Iningi layo osekuphele unyaka. Ibalelwa ku-20 imisebenzi ephazamisekile ngenxa yalokhu, kanti osonkontileka bathi lesimo senza bangakwazi ukuholela abasebenzi kanye-ke nokunye. We are appreciative of the MEC coming here. However, most of the things that were spoken is one of those things that you already know. But in a way that we also are satisfied with the commitment from the department to try and fast-check payments to contractors within the 2 months that they're saying. And even though they're saying that there are some contractors that are going to be paid as partially if they're not able to commit the full outstanding amounts. But we are satisfied that there is some kind of movement. Nathi sinenkinga eziningi nama service providers ethu babheke ethina ukuthi sikwazi ukubakhokhelela from izinto ezifana njengoma stand sinabasebenzi abaningi esayithini kumele sibakhokhele indawo zokuhlala sinama plant services providers kuningi okukhona and kunzima ukubachazela abantu ngomlomo ukuthi sekuzolunga kodwa siyabonga ukuthi namhlanje bafikile bayasitshena ukuthi hayi sekuzolunga sithemba khona bazosinika kona sikucelile esandleni ukuthi sibahambisele nama service providers ethu ukuthi no sekuzolunga ngempela because ngempela akusasebenziseki sebesisa nasenkantolo abantu ukuthi asikhokhi kanti inkinga iqala phezulu. Yize beyamukela imphumela izingxoxo bathi bazokhululeka uma ke sebebona umnyakazo. The consequences are very dire here. We are dealing with people's lives. We are dealing with non-payments that have exceeded the contractual obligation with the department. So already we are in a situation whereby we are on life support already. So if the situation can escalate to beyond what it is now, then that means the department also is in violation of the contractual obligations, whereby we will terminate work, we will go to the legal route. So it's actually, that is not what we want to do. Laba basabise ngokulisa enkantolo daba uma ke kungayi ngamagama enkehli ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubungi seThekwini. Lokho gaqele ukuba ngumholi we-DA kulesi sifundazwe Sithembiso Ngema uthi akangabazi uma kuphumelela uzoqhubeka nokukhulisa leli qembu ngoba ke ubesebenzisana kahle nomholi ophumayo. Ungema ukusho lokhu kwengxoxo ekhethekile neze kulezi ndaba eThekwini njengoba kuza ke ingqungquthela ukukhetha ubuholi obusha. Kule ngxoxo ekhethekile uNgema uveze umlando wakhe kusukela ngonyaka ajoyina ngayo iDA. iDA mina ngijoyine ngo 2006 ngaphansi kwe-Ilembe constituency kodwa umuntu wangiyisa eLembeni nomuntu wangiyalela ukuthi ngiye kuphi kanjani uJohn Steenhuisen ngoba ngaye officeini lakhe ngesikhathi esewukhokha leader waseThekwini. Then ngase ngijoyina eStenga ngaphansi kukaSihlalo uMedon Singh. Ngakhula ke kuyona iDA ngaba activist le DA kwathi ngo2011 ngaba i-PR councillor nga-assignwa eLokhuzeni eLamonti ngasebenza indawo yaseLamonti noMlazi part of iLokhuzana iChatsworth ngaleso sikhathi. Emva kwalokho kwathi ngo2013 2014 ngakhethwa kwi-constituency ukuba usihlalo we-constituency. Ngaleso sikhathi constituency biqala la koClearwater idla uMlazi yoshona phansi eLokhuzeni eMkhomazi. Leli qembu ngonyaka u2021 okhethweni lohulumeni basekhaya lakwazi ukuthi lithola umasipala owodwa kulesi sifundazwe KwaZulu-Natal ongokokuqala ukwenzeka. Kuthe ngokhetho lukazwelonke lango2024 yaphinde futhi yakwazi ukuthi ithole ongqongqoshe kade sekubunjwe uhulumeni wobambiswano. Ungema futhi ukusebenza ngokuzikhandla kobuholi obuphumayo noma abanye besabuya akangabazi ukuthi naye uzohamba enyathelweni uma ngabe ephumelela ngoba bevele ekhona kulobuholi njengosekela amaholi wesifundazwe. Ukhetho esibheke kulona njengamanje ngicabanga ukuthi sisalele u5 months ukuthi sifike kulona inyanga ezisihlanu ukuthi sifike kulona. Bivele iDA ngamile iqhubeka isebenza icampaign ngaphansi kaRogers. Bengivele ngikhona eofisini kaRogers. Izinto ekade zenziwa uRogers ngiyibonile ezinye bengiyingxenye yazo nezinye inqumo beyithatha bengiyingxenye yazo. Futhi uRogers useyingxenye yeqembu akaphumile akahambile. Okusho ukuthi ubudlelwane bami kade bukhona phakathi kwaRogers nami usengaqhubeka eminye imisebenzi kade yenza usengalekelela aqhubeke futhi nayo
ngoba kusho ukuthi into ukwazi ukuyenza ngoba nakho usesikhundleni noma ukho esikhundleni usengaqhubeka wenza umsebenzi weqembu okusho ukuthi ke ukusebenzisana kwami noRogers nokusebenza eofisini elilodwa naye kusazoqhubeka okuzokwenza ukuthi iqembu likwazi ukuthi liqhubeke nalo lenze kahle futhi naku local government. Isikhundla sikaMholi umbango uphakathi kaNgema kanye noMzamo Bhili oyilungu leNCOP esikhundleni sikasihlalo okwamanje kusabukeka ebuya kusona uDan McPherson kanti kumasekela kaSihlalo kuvela amagama amaningi okubalela kahle ngebeshozi uSelakhe Shelembe kanye nabanye. Ingqongqothela izoba seThekwini ngempela sonto. Ngudeboho Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Inhlangano elwisana nokwebiwa kwemfuyo isikebhe sethuleke uhlaka lwaso olusha lwenkampani yonogada ezosebenza ngokulandeleka intando yeningi ngomthetho wezwe. Le nkampani yonogada ebizwa ngesikebhe National Protection Services yethuleke eZero Lounge eNquthu. Umsunguli wesikebhe uSibangani Manyathi uthi-ke yonke leminyaka bebeqondisa isigwegwe amasela emfuyo besebenzisa ke indlela yesintu, kodwa ke kule nkampani yonogada yesikebhe izosebenza ngokwehlukile kodwa ke izoqinisa isandla. Isikebhe sethule uhlaka olusha okuyinkampani yonogada isikebhe National Protection Services ezosebenza ngokulandela intando yeningi ngomthetho wezwe ekulwisaneni nobugebengu. Into esinezwazi nayo thina siyisikebhe abanento ukugqekeza indawo zabantu abazama amabhizinisi, ukugqekeza izitolo, ukugqekeza futhi ngiyafisa ukuthi ama-security esikebhe ayo yonke indlela azosebenza ngayo azi ukuthi akhona amaphoyisa, asixabene thina namaphoyisa. Inkinga nje ukuthi indlela yethu ayisebenzi njengamaphoyisa. No police forum asixabene nabo kodwa indlela yethu nokusebenza kwethu kuzoqina uma singama security esikebhe. Umsunguli walenkampani uSibangani Manyathi uthi labo nogada bazoqinisa isandla njengoba kuyinjwayelo ngesikebhe. Sifuna ama-security esikebhe asebenze ngokuzimisela ngobuqotho ngoba asizokucela uma sesixosha lingenzi kahle. Ngifuna kwaziwa ukuthi mina uthe umvulo ohlelo akafuni ukwazi imfihlakalo. Into esinezwazi nayo thina siyisikebhe abanento ukugqekeza indawo zabantu abazama amabhizinisi, ukugqekeza izitolo, ukugqekeza futhi ngiyafisa ukuthi ama-security esikebhe ayo yonke indlela azosebenza ngayo azi ukuthi akhona amaphoyisa, asixabene thina namaphoyisa. Inkinga nje ukuthi indlela yethu ayisebenzi njengamaphoyisa. No police forum asixabene nabo kodwa indlela yethu nokusebenza kwethu kuzoqina uma singama security esikebhe. Kuzoqina akuzukuhamba ngendlela. uManyathi uthi le nkampani izosebenzela nakwezinye izifundazwe ukulwisana nobugebengu kanye nokuqinisa kwezokuphepha. Ingakho ke nisibona namhlanje sizokwethula ama-security esikebhe futhi awazi ukusebenza eNquthu kuphela. Bayafuna eMpumalanga sizoqasha abantu, bayafuna kuphi eThekwini eKoloni lapho esijika khona azoba khona ama-security eMpangeni yonke nje indawo sivulile ngama-security esikebhe. Kuzohamba ngendlela kahulumeni njengoba efuna ukuthi mawuyi-security kwenzeke. Izindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseNquthu. Asisishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli usabukeleke indaba ze1KZN TV nazi ihlokana kwizona ehamba phambili usunda namhlanje. Owezokuthutha ukweleta osonkontileka ugabenga amavo eDA kanti isikebhe sethule eyonogada.
Iqembu le-IFP lithi ke selikulungela ukubamba ukhetho lolimi lwasekhaya okulindele ukuba lisingathwe ngolwezi kulonyaka. Lokhu kuvele ngesikhathi leli qembu lisingethe kombuthano enquthu maphakathi nelikaMthaniya ngenhloso yokunxusa nokugqugquzela umphakathi ukuba uvotele leli qembu. Usekela mongameli we-IFP Nkosi Mzamo Buthelezi uthi ke sebelihlelile njengeqembu futhi ke basazoma kwizithembiso ezenziwa umsunguli weqembu emphakathini. Usekela mongameli weqembu le-IFP Nkosi Mzamo Buthelezi uthi sebezihlelele njengeqembu lenkatha ukungenela ukhetho. Ngiyathokoza kakhulu kuba lapha ngalolu suku. Ukuhamba nje kwami emzini waseNquthu kuyangithobisa. Umuzi ke lo waseNquthu awusikho nje ukuthi umqoka kuphela emlandweni wethu njengoZulu. Kodwa unendawo ekhethekileyo ngisho eqenjini lethu lenkatha uqobo lwami. Umlando wale ndawo ungubuhlakani uqobo lwabo. Ngakho ke nathi njengeqembu lenkatha siza la ukuzomemezela ukuthi inkathi yayo okhethweni ngoba sinethemba lokuthi nizosihlabanela nangalosuku lokhetho selimenyezelwe. Nenze khona lokho elidume ngakho nenaziwa ngakho njengomuzi waseNquthu. Lokuhlangana kweqembu lethu kungokuqala lapho simemezela ukulungela kwethu ukuba siyokhethweni. Uqhube ngokuthi bazimisela ukugcina izithembiso abazenze emphakathini. Njengoba ke ingqithi yethu ithi nje siya okhethweni ayisiso nje isiqubulo kuphela kodwa ichaza khona kanye ukuthi sesizihlelile njengeqembu lenkatha simi ngomumo. Miningi imbuthano esazokwenziwa iqembu lethu ememezela khona ukuthi siya okhethweni. Imkhankaso ezobe ihamba kulo lonke izwe. Isho khona ngezwi linye ukuthi njengeqembu lenkatha iqembu labantu sisekhona futhi nethemba lekusasa eliqhakazileyo. Kanti Meya seNquthu Lindokuhle Shabalala uthi lo mcimbi bekongokulungiselela umphakathi ukuba ubingxenye yokhetho. Lapho ke ebesizonikezana khona sonke lapha eNquthu ukuthi siyaya okhethweni sithi wonke umuntu akasukume abasemzweni wokhetho sithi iqembu lenkatha lisekhona lisazolungenela ukhetho liyimisela ngokuthi njengoba umkhandlu waseNquthu uphethwe iqembu lenkatha suvikele uqhutsheke uphathwe iqembu lenkatha. Umphakathi ke sokukhumbuzile sasaveza namavidiyo akhombisayo ukuthi ikuphi ebesikwenza njengomkhandlu waseNquthu sikwenzela umphakathi wakithi eNquthu. Sasho futhi sinama plan sineyinhlelo ezinhle ngomkhandlu wakithi eNquthu esifisa ukuthi siqhubeke nazo esibanxusayo umphakathi wakithi eNquthu baphinde balinikeze ithuba iqembu lenkatha ligqibezele noma liphethe umsebenzi beseliqalile wokuletha intuthuko emphakathini. Sibone ke bekuthokozele kakhulu abantu baseNquthu futhi ke bekukhona besinxenxe kakhulu nabethu abadala abazingqalabutho zeqembu lenkatha ukuthi babe khona kulolu suku. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNquthu. Unobhala jikelele wenyunyana iSouth African Federation of Trade Unions SAFTU Zwelinze Mavavi uthi ke izisebenzi kufanele zikwazi ukulwela amalungelo azo zingavumeli ukuxhashaza nokubukelwa phansi endaweni zokusebenza. Uvavu usho lokhu ngesikhathi kuqhubeka umgubhuso kulabasebenzi eThekwini. Izinyunyana kumele zizimele ukuthi zizokwazi ukulekelela abasebenzi abahlukunyezwayo kuphinde kudecelwe phansi isithunzi sabo ezindaweni zokusebenza. The unions must be independent from political parties. SAFTU must be independent. If you want to hate me and call me names because I am part of a collective that says SAFTU must never be under any political party, fine. Secondly, the unions must be democratic. If you want to hate me because I demand democracy inside the union as a general secretary, fine, you can hate me. Thirdly, the unions must be militant and they must be fighting, not sweethearts. If I raise the issue and suddenly you think that the only way out of that criticism is to target the individual and hate him because uthi union mazingabe ngothobela siphele, fine. 4, the unions must fight against corruption internally and external. Kuzele ukuthi wonke umuntu owenza ongahambelana nomthetho ngaphansi kwegama lenyunyana uzokwenza isiqiniseko sokuthi uma enabo ubufakazi baloyo owenza ubugebengu aboshwe.
As long as untshontsha imali zabasebenzi uyogqiba ukhwazi socialism kakhulu, we will report you at the police station. If you want to hate us for that, fine. The unions must be non-racial in character. The unions must fight against gender discrimination. The unions must fight against xenophobia. The unions must be socialists. The union must be internationalist. The SAFTU must be pan-Africanist. The SAFTU must organize workers effectively. There's a price to pay if you pursue the struggle on the basis of principle. Uthe ubugebengu nayo izinto ezimbili ezahlukene futhi awukho ngamenza agcine esekubo. Don't try to tell me that I must be your partner to mislead workers that you are a hero when you are actually angling to eat imali yabo. I'll never, ever, ever do that. Never. The reason why Semgayes Ekosatu was based on practical experiences. Zokusebenzisa kwe-union to advance the personal interest of the leadership of the union. Sahamba sazokwenza elikhaya. Siyafika kwelikhaya siyajikelana nabanye bethu. Ngoba abanye bethu bajikwa ukuthanda bafikelelwa ukuthanda imali. All of a sudden bathanda imali, baphupha ngemali, baphila ngemali. Umzabalazo wasabasebenzi yinto yokukhuluma kamandi. Lezi ndaba zona KZN-TV zibesiqiniso ucele eRichards Bay. Inkosi yesizwe sakwaMolefe eNcome, inkosi uBokang Molefe inxenxeke intsha kuba ke izibandakanye ezitweni ezithinta amasiko kanye namaciko ngesikhathi kuqhubeka umcimbi okhomelisa amagoso engoma eNcome. Lo mcimbi ubuhlelo uMasipala Inquthu ngenhloso yokugqugquzela uthando lwengoma emphakathini. Inkosi yesizwe sakaMolefe, inkosi uBokang Molefe, uthi umkhandlu mawuqhubeke nokwelekelela intsha enamakhono. Ukuthokoza okukhulu ukuthi uMasipala oholwa ukhansela uShabalala kanye nomkhandlu wakhe bakubone kubalekile futhi kumqoka ukuthi bazokwenza lo mcimbi wokukomelisa abaphathi bengoma. Ngoba ingoma iyona mdlalo odume kakhulu lapha eNquthu noqoqa zonke izingane abantu abasha kanye nabantu abadala bebaqoqela ndawonye ekuthenini sizokwenza isiqiniseko sokuthi lokho kungamagugu kithi nokuyisiko lethu akusiphunyuki njengoba lo mcimbi uhambe ngandlela nje ohambe. Uqhubeka ngokuthi kuyabathokozisa ukubona umkhandlu wenza izinto eziphakamisa indawo yaseNquthu. No, ngingamkhuthaza kakhulu umshengu ukuthi umshengu akaqhubeke nomkhandlu wakhe ukuthi baqhubeke nokusupporta abantu abasha emidlalweni efana nalolu hlobo. Nabo ke abantu abasha ngiyaqhuqumezela kubona ukuthi abayibandakanye nezinto ezakha isizwe njengayo ingoma. Ngoba uma beke bayibandakanya nayo yila bezofunda khona izinto eziningi ukunotha nokujula kosiko lwethu thina abantu abamnyama. Kanti inkosi yaseMbongombongweni inkosi uMzamo Buthelezi uthi ingoma iyingxenye yokugcina amasiko kanye namakhono. Nawo nje ingoma eyodwa ingxenye yeheritage yethu abantu bambisholo futhi ke yona indlela lena yokugcina amasiko namagugu ethu. Umculo ke nje ngokubanzi bawo uhambela idibanga kithi njengabantu abambisholo siyazi ukuthi noma sinobunzima sithwele kakhulu ingoma iyakwazi ukuthi isiphe umdlandla noma siphelwa ngamandla siba netwetwe iyasiqinisa isibindi noma kuthiwa khona ohambileyo phakathi kwethu umculo nje nengoma namahubo iwona asinikeza ududuzeka noma sibusa siwuZulu ngabe inala sikuveza lokhu kubonga kwethu nokuthoza kwethu ngaba kumvela inqangiqobo noma ke kulabo esikhulwa kubo abanga asebesandulele ngawo umculo. Khona manjalo imeya kaMasipala Inquthu Lindokuhle Shabalala uthi lokhu kuyingxenye yokuqoqa intsha yaseNquthu. Ingoma yenza izinto eziningi ezahlukene okukhona kuzo ukufundiswa ukuyiphatha discipline. Kukwenza futhi uhlala uphilile ngoba unyakazisa igazi. Futhi ke ukuthi wazi amasiko ethu ngoba noma ungafunda kodwa mangabe bheka ukuthi usukaphi ingoma isenza sisondelane kakhulu namasiko ethu. Isikhuthaza abantu abaningi ngoba noma ungabuke ikhongweni zemfundo ephakeme uthola ukuthi sekuhlangana bona bayele ukuyofunda ekhongweni zemfundo ephakeme ubathole besina ingoma abasuka nayo.
kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisenquthu. Asiphinde futhi sithi shelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukelezo indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze bekwizona behamba phambili usuna namhlanje. Owezokuthutha ukweleta osonkontileka uGabenga Mavo eDA kanti isikebhe sethule eyonogada. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-69.62 cent emaqhathiswa nedola semelika, liwe-22.56 cent emaqhathiswa nopondo waseBritain, libo-19.49 cent emaqhathiswa ne-euro, igolide lona $4,529.86 cent i-ounce, olongahlizwe wona $108.17 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi Mamelodi Sundowns Michael Cardoso usencomeke iqembu lakho ngokwenza kahle ngesikhathi libhaqabula iPolokwane City ngamagoli amathathu eqandeni kumdlalo weBetway Premiership. Kumanje ke amaSundawana azihola phambili ngamaphuzu 5 embangweni wesicoco seLeague elandelwa ke ngemuva iOrlando Pirates. Yizeke noma kunjalo lo mqeqeshi uthi akumele basitshele ukuthi sebekhale bemuka nalesi sicoco seLeague kwaziseke kusengenzeka noma yini emidlalweni wabo olandelayo abazokudlala neKaizer Chiefs ngolesithathu kuleli sonto enkundleni Loftus Versfeld Stadium ePitoli. Nasike isimo sezulu sakusasa sikalendeleka. Bukelike ziyagoqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile